It is a new day, new dreams, new knowledge, new enlightenment on new flick. Gama uPastor weNingi, inkosi ngeyamaphupho. I thank you for choosing a new flick yesterday, today, and even tomorrow. Kuletha ke enkulu injabulo ukukhuluma nawe ngokukhethekile. Ungakhohlwa-ke ukuya laphana kuyi-channel kaPastor weNingi nakhona khona amaphupho. Mina njengamanje ngithi asingene sigxile sikhulume ngamaphupho. Kwamanje uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu akakubusise, uNkulunkulu akakuvikele. Uthula ibheke uthi ke siyabonga pastor wethu esimthandayo. Ngicela ke la ungichazele mfundisi wami, ngabe ke kushona ukuphupha amajuba engena ke ekamelweni lami lokulala. They were about 5 with my dog. I asked my colleague how did they come in. She told me that ayagodola ngase ke ngibasa ihitha alale eceleni kombhedo wami, ngiyaxolisa kuba mude. Okay, sizoyishaya nje be short le yamajuba. Ukuthi into yokuqala esingayibalula ukuthi uma uphupha ubona amajuba, lolu uphawu oluhle kakhulu. Livame esikhathini esiningi ukubika ukuba msulwa nje noma ukuba mnene. Lungayibika nanenhlanhla nje ezayo, mhlawumbe noma lisho ukuchuma kanye nenqubekela nje phambili empilweni, yabona. Futhi uma uphupha la ubona amajuba, uphawu nalolu esiphinde silichaze njengolibika ukuthi ke kukhona izinto ezinhle nezizokujabulisa mhlawumbe esuke zizempilweni yakho, yabona. Kanti futhi singakuveza ukuthi la amajuba angamela abantu abamnene, abantu abamsulwa, abantu abanenhliziyo ezinhle na mhlawumbe abanothando osondelene nabo, yabona. Kanti singasho futhi ukuthi uma uphupha la mhlawumbe ke uwabona amajuba, kungabuye kusho ukuthi ke mhlawumbe ungahle uthola abangani abaqotho abamnene mhlawumbe, noma uzofumana nje umusa kuNkulunkulu, noma ke umuntu okade ehanjelwe ke umoya ongcwele, yabona. Asivale ngokuthi uma usuphupha la unakekela amajuba esendlini yakho, lolu uphawu nalo futhi oluhle nolusho ukuthi mhlawumbe ungase uthole ithuba lokukhombisa mhlawumbe uthando, mhlawumbe ukukhombisa isineke kanye nenkathalo kubantu mhlawumbe abathile abadinga mhlawumbe usizo lwakho maduzane. Ngaba ukuthi mhlawumbe kunabantu abazodinga usizo kuwena, abakungabantu abanomoya omnene, abantu abanhliziyo yabo imnene, abaseduze nawe mhlawumbe okuzofuneka ukuthi wena bese ukhombisa ke ukubakhathalela nokuba nje nothando kubona. Siyabonga kakhulu, sikufisela nje okuhle kodwa uNkulunkulu akakulonde.